Siyabingelela kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu bazalwane for joining. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngani. Siyabonga kakhulu bazalwane nonke kuphina kuphi la kufinyelela khona le channel yethu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. If it's your first time, make sure that you subscribe and miss not any of our uploads. Kuningi kuzayo, kuningi okuzayo and more segments to be added as well. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Kingdom advancement kusekuningi kuyeza kakhulu. Sibonga uNkulunkulu nangalo leli thuba asiphe lona bazalwane. Nala kulomsakazo esikuwona kule studio esikusona la. This is one of the episodes bazalwane sponsorishiwe yona iGood Life Radio. You can check them lapha kuma social platforms wabo kuwona wonke bakhona bayatholakala. Siyabonga kakhulu ithuba abasiphe lona ukuthi sizokwazi ukuthi sibe sendaweni yabo ngalezi itori zethu kanye ngalomsakazo lomsebenzi esiwenzayo lapha einkundleni zokuxhumana. Siphinde saba naye ke futhi udadewethu Qobile Sinayela namhlanje once again esinayela egameni lika Jesu Kristu usephindile futhi wasivakashela uzoxoxa kanye nathi la egameni lika Jesu. So without any waste of time nje bazalwane yiso ke lesi studio lesi esisebenzayo. As you can see bazalwane, this is a great setup. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane. So uNkulunkulu nje ulokho ebathinta abantu kusilekelela kakhulu emsebenzini wakhe. But ke ngicela ungakhulumi kakhulu, ngithathe leli thuba leli ngizobingelela. But before siqale khona ngiyathanda ukuthi mhlambe sithandaze and then we acknowledge uNkulunkulu nangaso lesi sikhathi egameni lika Jesu Kristu. Baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sibonga umusa wakho uNkulunkulu kusithanda kangaka egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Nkosi sesikhona nakulolu suku lanamhlanje. Amandla akho siyawabona agcwele yonke indawo. uNkulunkulu wethu oyingcwele, sibonga umusa wakho all over baba wethu namandla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele, wena ke uyasithintela abantu bakho ngendlela yakho nakuyo le ndawo through these waves in the name of Jesus Christ. Nakulolu suku ke Nkosi, do it again for your glory. Do it again for your glory. In Jesus' mighty name we thank you, Lord. Amen. Amen. Qobile. Uyaphila? Ngiyaphila. Ngiyaphila, why ungihleka? Right namhlanje. Ngi-right, ngi-right, Nkosami uNkulunkulu uyangisiza, ngi-right. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe ukuthi usula kanye nathi namhlanje. Wena sayidinga introduction la ekhaya. Singiwakhona, welcome home. Vele uthi welcome home. Welcome home, just straight. You are our regular guest. Yeah. Sibonga uNkulunkulu ngempilo yakho ke ukuthi usunathi la namhlanje. Mbazalwane bami nje banibona ke sisinqobile usevele kaningi ke nokho la ekhaya ekungasikho okokuqala ukuvela kwakhe. Sevele kaningi nyana and ukatrenda lapha na ku TikTok hayi kancane. So nathi khona la and behind the scenes nanaye uMamdlamini ukhona khona lapha na ngilaphana nembona lapha evula amaphepha lapha na angazi amaphepha la wavulayo. Sinaye lapha na akukho kuyifihla la ngizomveza. Yes, siyabonga kakhulu bazalwane egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha. Sisinqobile. Sesinawe ke namhlanje siyabonga kakhulu sasinawe la ukade ushare istory sakho siyaqhubezela futhi namhlanje sibonga uNkulunkulu ngempilo yakho. Hey because isikhathi ayishiyo ukuthi sineyinkinga kona waneyinkinga is serious. Yabona umunye umuntu enkingeni odlule kuyona, ngiyazi ukuthi omunye
siyasithi mazidlule inkinga neserious option yokuqala ukuyibulala esikhathini samanje kodwa nje ukungitshontsha kulombuzo leyo namhlanje singangeni nje wena yini ekwenza ukuthi ungabi neoption yokuyibulala after all these things mina ngisho ngithi ngaphakathi kimi ngangigcwele ukuthi ngifuna ukuzama ngangigcwele ukuthi I will not fail to try. I will try and fail. Angizukufa nje ngifela ukuthi ngihlule kokuzama, angizukubulawa ukuthi angizange ngizame at all. Yabo, angizame nje koze kulunge. I kept on pushing. Angisho njalo. Benginaloko ukuthi koze kuhlangane, koze kulunge. Ngiyakuthanda ukuphila, ngiyayithanda nempilo. Ngingasho nje kanjalo ukuthi into eyayithi nje emqondweni I will not fail to try. Yes. Bese manje bese ngishila ke singimintroduceile udadewethu la sisinqobile nizokhumbula ke i-episode yethu yakamuva leyana wayixoxa since from episode yokuqala to yesibili eyesithathu yokuqala wayekhuluma ngezama nje kwinbreakela down yokuqala wakhuluma about a story la khona wayekade eshade nomfundisi wathola ukuhlukumezeka esandleni sikamfundisi waqhubeka futhi kuphathu kanjalo kuvela izinto eziningi up until kuze kuzovela ke la ku episode yesithathu la khona sekhuluma ke mayisephumile kulomshado ke eseyitholela ke nayi boyfriend ethi uyaqhubeka nempilo kanti izophinde futhi agileke sesifuna ukunderstand impilo yakhe ke after esephumeke kulo baby daddy okanye kulo baba oyingane lo agcine naye and then ukuqhubeka la phambili sifuna ukunderstand impilo yakhe ke ukuqhubeka lapho ukuthi impilo yakhe ke ibisiqhubeka kanjani going on what qobile sesikhona ke la again ethu njoba ke busushilo ke wasibekela yonke lento lena sonke lesi story sifuna nje ukunderstand impilo yakho ke njoba sasisuka kule latest episode iyaqhubeka impilo uqhubeka kanjani ke nempilo going on what ususuka kuyo baby daddy njoba senihlukene ukushiya nezingane ezimbili seniyahlukana nawe usuqhubeka nempilo yakho awusithatha usibeke ukuthi ke going on what impilo yakho ke ibisiqhubeka kanjani Okay. Okokuqala nje ngingasho ngithi ngangiwumuntu ocasukile. I was totally angry. Ngi-angry at impilo. Ngicasula ukuthi izinto azihambi kahle, azihambi ngendlela yami, azihambanga kahle nakuleya relationship. Into ayingenza ngibe neforce ngizama ukuphoqelela izinto kwi relationship is that ngangisaba ukuhlekwa ukuthi kuthiwe akalast. Okay. Yabo? Sekuneyingane. Nakulowa mshada lastanga manje asala stanga ku baby daddy. But u baby daddy wangi-honorisha bandla. Wayikhipha inhlawulo ekhaya. Right? Into engayenza eyaba iphutha elikhulu even though ngithi manje ngisafuna kwenzeke but iphutha elikhulu ngalenza was I made a permanent decision on a temporary situation yabo yayidlula yonke le nto but mina what I did ngakhatha ama tubes ami out of anger kungesona isinqumo engisithatha ngoba ngithanda but nginokuthi no more angisaphinde ngizalele umuntu bayisa abafana ngasho nje ngathi bayisa umuntu akoyisa ukhulelwa ingane yakhe kade ungewedwa I remember nje ukwedelele ngakusho lapha ngibe nakho ukwedelela nyana futhi nje hayi nakathi kanyana kuyangisuka so ngiyakhumbula ukuthi wathi methi kimi usuphinde wamithi umitheleni ngantwena yabo ngalesikhathi ethi angiyikhipha ingane umbuzo wami ngathi kanti wencane lento yakho ekhipha amanzi kaPopo yini yabo ngasho nje kanje ngathi kusemanza Popo lento iyamithisa yabo wathini yena naye waqala wahleka yazi siya arguisha siyaxabana waqala wahleka wathi kusindlela ukukhuluma leyo yabo but nami sengikhulunyiswa ukuthi no uyangidelela zifu manje mina ngivele ngathi ngane ngene esiswini sami yabo no we were besiba uthula kulento
you should know ukuthi nawe uyamithisa dangerous uyamithisa nawe uvundile so uma usuzoblame mina ngedwa engazuthi bengingedwa kuyo yonke lento no akusemanza popo lento yamithisa le ngasho kanjalo so yeah I cut my tubes shame ngathi nje ngiphinde kwala ngisho mama mengikhuza impela ngisho udokotela ekhuza because ngangingaphansi ka30 like wakhatha without even consulting someone ukuthi ngiyokwenza siphi isinqumo angifuni ukuzwa yabona kona ke ngami mange ngathatha isinqumo nje siya stick to leso sinqumo edile futhi ngikusho lokho very calmly angizingidingi kulwa ngizosho nje kahle mina by nature ngiwumuntu okham ngiwumuntu onamahloni yabo it is why umunye umuntu would be like mangabe kukhona umuntu nginokubizwa ke ngiyospeaker ke endaweni ezithile zabantu besifazane kuma event mangifika laphana mungibuka ngathi uzothi nje wekazi uzothini ke lo kanti cha ngisazokhuluma but ngenxa ukuthi ngisuke ngibanjwe amahloni aleso sikhathi but once I touch mic kuyacaca ukuthi ayibona umuntu uyakhuluma so ngilo muntu nje onjalo kanjalo naseyintweni ke okufana bekuyatatazelwa kuzona ngizokutshela ukuthi hayi khona kuyabheda ngisho umuntu egula ngithi hayi yena uyagula xa ukuthi akunako ukubabaza ukuthi hayibo uyagula kubi no ngizothi nje uyagula kona kuyabheda kubi kakhulu yabo ngile nhlobo yomuntu kanjalo naseyinqumeni zami mase ngingathatha isinqumo nje I stick to it nje kuyaphela lapho so kwala ngisho udokotela ethi ngeke ngisayinisa amaphepha but umuntu owayengibelethisa wathi mithi ngimsenzisha siyakhatha ngathi khatha nangempela wakhatha same time without signing azangisayine lutho wakhatha nje kanjalo so ke now moving along uyakhumbula ukuthi ngigcine ngixolisa kulabantu labafowethu laba engibalimazile mina ngokuthi I was not the one ngiyakhumbula iresponse ka ex-husband wathi nje kufana ngabe imina nqobile oxolisayo kuwe yabo imina engonile but yena ngalesikhathi sayenza wonke lo monakala ngithi wayekade ethi akangiwishi apology yabo so manje usebona masexolisa mina sekuyikhane ethi nami ake ngixolisa mina what I wanted was ubuso bukaNkulunkulu angifuna ubuso bukaNkulunkulu angidingi uNkulunkulu nje angidingi kuyibona ngikuNkulunkulu ngikholwela ngiqondisela impilo yami it's what I wanted ngabuyi ngaba senkonzweni la umfundisi khona engikhulekela khona umfundisi osifazane lo ngikushilo lokho ufuna izinto ngithanda ukugcizelela lokho ukuthi ngase kungaze kuthiwa sengisondeza ngangifuna umuntu wesisa cha angimufuni angifuna umkhuleko mina womuntu wesifazane and I got just that and yabo deep down in my heart ngakunquma ukuthi ngizomcela uNkulunkulu ukuthi Nkosi ungaphinde ngiyacela ungihlanganise nendoda yamavesi angiyiceli yabona laba nje abaqashula e-stage ngoba ngiyakhumbula mina my ex-husband wayekwazi ukushumayela phambi kwami ne-14 year old yakithi sobabili simithi izingane zakhe ashumayele kunyakaza ibandla kuthi so I felt ukuthi there was people lie I'm sorry story sami yabo nje ungayidophi offense akekho umuntu ofana dophi offense it's my story it's my feeling so ngakufeel ukuthi they lie ngcono nje ngayiqomela lo wayiphuzela naye wazenzela okwakhe at least yena ubekwazi ukuthi athi bengidakiwe ngiyaxolisa yabo we have an excuse yabo so ngaba nakho ukuthi lo muntu okwazi ukushumayela phambi kwami nengane simithi sobabili simithi ingane zakhe ibandla liwe phansi ku hey baba phamisa izandla abantu bayinikele noma uNkulunkulu ngiyacela unganginiki umuntu amavesi angimfuni uyakhuluma lo muntu awukho amene ekhaya kulo muntu lo muntu wenza izinto ezinjengezabantu basemhlabeni yabo kuningi nje ngcono nje ngivele ngayihlanganisa nabantu benkonzo so ngalithola isonto lami umfundisi wami umuntu esifazane uyangikhulekela all the time mengibona my baby come here angibeke isandla I was not happy angifuni qamamanga I was very sad ngangidinga umuntu ozongibeka isandla la mina engakwazi ukusibeka khona mangasakwazi ukuyisholo kuNkulunkulu kuyiyela mina kuNkulunkulu cela kube khona ongiyelayo ngamthola ko ngiyelayo ngakuthola ukuthi ngesikhathi ngiloko ngiyazama ngiyahelisha ngazama ngazi engage njengoba ngisho ukuthi ngazi engage kokuningi
ngizama ukuvala lento yokuthi ngidinga umuntu wesilisa empilweni yami yabo ngizama ukuvala lokho. I made friends nje la ngizama ukunganaki engidlule kukho even lokubhlungu but ngiyabona ukuthi no indlela eya ku healing seyikhona. Ngiyabona ukuthi ngiyaphola manje ngiba right senginakekela unqobile ngapha ngiyafunda yabo. Now lalake nathi lasikhona. Yes. Mina u-ex-husband wami ngihlangana naye wayehamba nge-Uno ngixolele yazi kodwa kuningi yo manini yazi kuningi yo. Okay. Hey. Okay. Nkosiyami. Wayehamba nge-Uno yabo. So leli Uno ngikhumbula dlala i-red mina ngabona inkinga njalo angibona imoto yazi sengiyahleka nje manje ngoba phela kuhlekwa noma kufiwe. Ngingabona inkinga. Angayibona inkinga. So unqobile before ngihlangana lo ex-husband kwakuma lonke uhlobo lemoto mina I was a girl yayinyakazisa nje ngakithi ngapi. Ngangijwayele nje futhi ukubafica abantu besilisa noma ngithi abafana abangangambelwa beshayana ngasekhaya ngithi mangibuza balelani laba kuthiwa bangokushela I was that girl yabo. So sengila eThekwini sekuhlukile akusekushintshile yabo akusekho njalo ngisekho ngakithi le khona wakasho impela ukuthi wokwazi umuhle ngakini yabo uma sukwenye indawo nje khohlwa bakhona omuhle bakhona. So uGaylo usengizoshelwa manje umuntu ohamba ngeUno it's okay ngiligibeleke iUno lingikhiphe but this one time wathi hamba ku freeway wabona nje ithayili lidlula ligijima lihamba lodwa lapho uthi hawu ngiyaxayeka ngithi mina kazi banike lo nebhadi lokuphunyelwa yithayi imoto ihamba wazwa nebhadi uthe bona kwakuthi gexe eyakhe imoto. You know what? Let's start again this talk because it symbolizes really. It takes me back to soul ties. This guy came into my life, Nobupa. Yabo? Because after ngihlukene naye iqiniso lami lithi angiphindanga ngasho lo muntu right onoma nemoto yakhe right yabo nje angiphindanga Nkosi yami angiphindanga kwangempela. And lento isingenza nawo sengiyibuka isimbuleleka kimi ngoba sengiyibuka ngeso lokuthi sengiphumile emshadweni sengiphumile emjolweni lobe ngikuwo. Mangithi ngiyaqalaza mangihamba emoto yami yayinhleke imoto yamama. Mangabe angifuni ukudelela imisebenzi yabantu yabo. Yeah. Yabo I'm not in a business of shaming anyone but ngithe mangabe ngingena egarage ngizothela ipetrol ngizoshelwa yilo ngithela ipetrol. Labe ngithela nabo ezinye imoto lezi abangibheki nokungibheka. So I took that complaint to my mother. Ngathi mina ma yazi ngoba siyaxoxa ke. Okay ma yazi anginaso isishele si right empilweni yazi ngiyashelwa nje kodwa angikho right. Abangisheli abantu aba right angazi indaba. And then my mom said funda ubani umuntu ongashela umuntu ongafundile wena ufuna umuntu ofundile ungafundanga uyifuna kanjani into ongenayo funda. So ngaqikelele ekutheni ngiyaqinisa ukufunda eUnisa. Ngahamba ngayo practice eclinic eNtseleni. Hayi kabi kubantu basenseleni bafethu manibuka hayi kabi guys ngiyaxoxa la. Mangifika egateini njalo kuzokhala nje unogada uzothi nje hey Nkosi yami hawe malo hey uyajabula la kuleso sifuba ngingene ngidlule mangidlula nangu garden boy lapho wenza ingadi awe malo ngitsolele wena yabona ngidlule qamuke uGeneral Odali uPlamba angithinti athi my type of a woman yabo ngithule ngiyayibuka yonke lento. Laba mina engifisa ngabe bayangishela abafundile njengoba nami sengifundile abasondeli. Udokotela ukhona lapha akasondeli.
u-HR akasondeli, ufinance, upharmacist bonke nje laba ba right. Yabo. Ingiphathe kabi lento ukuthi ngihlale lapha 8 months akekho ubona intombi la kimi. Ngisho nengimdlalisayo udokotela mangithi umyeni wami because ngiyakhuluma ngiyasangana la ngigcwala iklinikhi yonke nje ngangaziwa nje usuke egate uzofika ngale ngemuva ngoba ngangulokuzana uPRO so ngangihamba yonke. So ngisho nengimdlalisayo ngithi umyeni wami wena ngisho udokotela hayi wayivela athi nje ngafika endlini sengidla amaphilisi okulala lesipepe silala umuntu okhuluma ngaka ngaze ngahamba enseleni iklinikhi nje ngazange ngaze ngashelwa umuntu. Now it took me back to ukuthi yazi mina ngahle umuntu owafika nalento empilweni yami ilowe uno nang and it's very serious indaba ama soul ties because kukhona nomuntu oyaye athi walala nobani kwanyama kwashabalala izinto zakho yabo. So ngayibuka lento ukuthi I inherited inkinga. Lo muntu lo mina bengishade naye ngamfica mina ehlala emqashweni enompete kuphela. Ikhabethe lakhe kwakuyi plastic enenkomishi nezinto zokwenza itiye kuphela. Yabo ukuthi bekukuningi engathi ngikuficile empilweni yakhe. So azange kuze bekhona ne wisdom ukuthi izinto mhlambe kuyena zingashintsha ngakuye cha. So ngafunda ke nangapha inkonzweni ngiyaseva ngapha ngibhizi ne community work ngapha nginabantwana ngapha ngiyacula ekwayeni likabhuti wami nje ngiright yabo ngiright anginasizungu salutho nginabangani and then abangani bami ngama weekend masingayile ekwayeni sihamba imicimbi nje siyayiswenkela siyayithanda yabo sizidudla siyayithanda yabo. And then khona ke lo munye umngani ke owavele wasukeleka nje seqashwa kwafika abafana beband ke esontweni ke entsha ke band wonke umuntu ya window shopper ke kuyiband nje kuyahleze amehlo nje vele ebheke ngakubo phela bayadlala ngithi bayadansisa esontweni. So ayi umngani azothandana nalo mfana wesiginci mina nangi lo wedrum lokhu yangibuka lapho ngenyanya angifuni lutho suthi nje angifuni lutho. Ngitshela ngathi sengizana nomfana wesiginci ini ngithi mina utshele lo wedrama hlwana nokungibuka mina athi na how and ngiyabona nami ngiangry vele ngisasene anger athi na how kahle bo ngithi na ngiyakutshela umtshela hlwana nokungibuka lento ayicabanga yangayiqali azagcineke umfana wedrum acela inamba kuyo umngani lo ngithi mina ngitshela ukuthi ngithe angifuni nenamba yami athi yini kodwa ngithi ngimtshele cha angifuni ngempela ngifuni nenamba yami nqabe nje nenamba azi umngane athi hayi mina ngiyayikhipha inamba yakho olumfana ade ngincenga ngeke ngiyayikhipha ngcine sengithi mnike sixoxeke nomfana ke ngimbuzo ufunani kimi athi ngifuna ukukunika uthando lwa ngempela ngithi mina all right ngiyakuzwa uthando lwa ngempela olunjani ke athi unconditional alichaza uthando lwa ngempela alichaze ayi yabo manje sengigcwele nokuyichenya vele senginokuthi nje akame kancane lo ngizompakisa nje noma iviki noma amabili futhi ngimpakise ngempela ancenge uphela 2 weeks ngize ngithi athi ke ngimzame ke ngizwise nami uyakhumbula ukuthi kulabantu mina engiphuma kubo akekho ngake ngamdampa ngamala yabo. So sengithi mina ake ngizwise ukudampa umuntu nje nami ke ngale nje umuntu nami ke ngizithi kunjani ukudampa umuntu for no reason lo nje ngizomnika 3 months and then ngimdampe ngidecide ukuthi no ngizomnika lo 3 months ngimdampe sibe right ahlale kubo nami ngihlale kithi ngimbuze kusebenza phatha akasebenzi ayibo okay ayi yacacazi lo nje ngempela 3 months ngiyamdampa okay sila into engiyinotisayo njengamanje akasekho umuntu ongishelayo alright angithi noqhamukayo uma ngibusi nginezingane ezingaka ngiyifihli ngiyasho ziwu3 ngiyakhumbula khona omunye ka KFC wangifica ngithenga KFC lapha wangishela kulayini wathi unezingane ezingaka ngathi ziwu3 wathi hayi yekela ungasayithatha inamba yami wabaleka umfana ngaphenduka ngambuka wazongena emotweni ngingakholwa ukuthi hawu waze wahamba umuntu ehambisa ukuthi nginezingane eziwu3
omunye ilanga wafika ngasekhaya ezokhuluma nami ngatshela izingane lo mdala ngathi hlalani la ningasuki la ngababekela ama toys la ngathi hlalani la ngithe ngisakhuluma nomfana kushuthi ingane yavela egateini ngeza umfana esathi nje esethi hawu hello sawubona wajika lo walanda zonke izingane zakubo nale encane useyiphethe kanje uzokhombisa lo mfana yazi ngamgcina ngalelo langa and ikhona into eshiwo ubaba wengane zami uthe kimi akasekho umuntu ozokushada nqobile uzodatshukelwe yimi unezingane ezo3 wena uvalile inzalo wena and unane decree of divorce nje yabo nje uzodatshukelwe yimi asho kanje so yonke lento yenzeka ngibuka amazwi akhe ngibuka nalento eyenzeka abantu bengibalekela ukuthi nginezingane ezo3 sekubhlungu ngize nginikeza lo mfana akhe wedrama chance ngithanga ngimqome bandla ngibone ngimnika 3 months hayi kulo 3 months kube ngazothi kuyancengeka nakhona anginathando ngingenela nanokuthi uyena othanda mina ngilindele ukuthi yena angithande qale indaba enkulu sekufanele manje ngisemjolweni ayi la seyiqalile nengqondo yatshontsheka noNembeza usuyasho angiseyilo leli ikholwa ayibe ngiyilo elima phambili elithandaza lize likhihla amagwebu lapha phambili sengiqomile esontweni akusahlale ekuphambili sengihlala emuva impela egcineni lemuva ngoba manje ngisaba ukuthi sengizokhihla kanjani amagwebu phambi komfana odlala idrum lapha nangi phambi kwami sengihlala emuva ke hayi umfana vele kufika isikhathi sokuthi sekufanele kuvakashelwane ngizoyishwa nje lento kodwa hey bakwethu cha ukuba imember yama group aku Facebook ikhona le group le eyathi mawuqala ukuvakashela umuntu ubobile isiketela ubone ukuthi ubani oqeda kuqala yena neketela ngiye kuvakasha fike lapha ya masiqala imisebenzi emihle ngithi mina cela uplug iketela ngithi ngicela uplug iketela hayi laqeda kuqala iketela laqeda ngaze ngakhohlwa futhi ukuthi beliplagiwe hey kanti kwenzakalani kayibuka khona umuntu abantu yabo ngethu sokuthi sengisengakhuluma ukuthi bengiplug iketela mina la yabo hey kube mnandi uvakasha hayi ugelweni ukahlangeke manje hlangeke maniqala ukuhlanya sengiya improvise akusekho into engicabangayo angibuki nesimo lapho umfana ngimfica umbatha nje usonginja lwana ublanket nje ongasile angisenankinga yokuthi ngithenge wami ublanket ngiwulethe yabo sekumnandi ukuvakasha manje sengiya improvise sengiqhamuke kwakhona iveni kumayi nginike lona ukuthi ngihambe ngalo so sengihamba ngaleli iveni leli sengidriver imoto ngidriver ngigqoke icoat mangigqoka le coat angisagqokile sengigqoke icoat nama high heel mangifika lapha emfaneni nje mayinginokha nje mevula umnyango tada yithi nje tada yabo nje ngihappy hayibo man yes yatshena so into izothi ke umfana unomama wengane even though bebengasathandani umama wengane usafuna ukubuya so kubo kamfana bazi umama wengane la ngiyimfene yasebusuku ngifika ngabo 11 ngihamba ngabo 4 before bavuke njengoba ngilongithi ngishama up and down ngivakasha nje nasekhaya sometimes ngiphuma ukutshontsha ngiphuma imoto ngiyirole kuze umama ngiyayidumisa ngiyayirola ihlehle masingaphandle kwesango kuyikhani ngiyidumisa likudeke vele igarage likude nekamero lama kodwa iyazwakala imoto uma kwayidumisa so ngize ngiyidumisele ngaphandle inkingi isizoba sekuthenini mase ngibuya ke but nje ngihamba ngabo something to 11 ukuze ngifice kubo sebelele bangangiboni ngiyanyonyoba so ukuthandwa yilo wabhuti ingambona engithanda ngendlela ehlukile because ngangimbona ehlale ecofa ifoni ngiyitshela ukuthi shuthi khona intombi akhuluma nayo no wazi wathi hayi ngisuke ngidlala igame nakho angikwazi ukubhanqa abantu besifazane mina ngithanda wena wedwa
khona abantu abakwazi ukwenza njalo. Ngethuke ke manje futhi kusekhonto enjalo. Uthanda nami ngedwa. Yazi ngize ngimbuza uthanda nami ngedwa. Athi hayi angikwazi nje ukuthanda nabantu abaningi ngesikhathi esisodwa. Awu. Okay. Hayi ngiqale ke manje ngibona izinto ngenye indlela. Uthi hayi kanti ngisathandeka. Ngale ndlela le ayishoyo le. Ngisathandwa. Hayibo. Hey. Ngijabule. Okay. Ngingabi nankinga ke uyaphelile manje 3 months angisayikhuluma kumdamba yakhumbula ngithi ngizomnika u3 months hayi yebo ngisayikhuluma lonto mina hey angisayikhuluma ngeke kumnandi kabi indaba izoqala uma sebeqala ukubona kuba ukuthi kunemoto ejwayele ukufika la ebusuku atshelwe kumama wengane ke sebhala ngami ko Facebook mama wengane ushuga mama vele ugayi wayemncane wayengane. Oh, he was younger than you? Yeah. Okay. So, sengibizwa ngoshuga mama ke umama wengane ubhala ngami ko Facebook ke mangizwa ke ngiya-screenshotela ngiyasendelwa ngitsana ngikhuluma ngawe lo. Bhala ngami uthi ngoshuga mama ofike nemoto yena akakwazi ukuyilwa lonto ngoba kusho ukuthi lo muntu unemali lento ifuna imali. Mina nginandawo nayo yonke lonto leyo mina lokuzana imandate yami nansi la ngifocuse kuyo uGuy yabo anginandaba ngigcina lapho ngibuka ukuthi hayi no ngikhathele manje ukufika ngomnyama sekuzofanele usho manje kini la ngiyidictator ngisho noma yini engifuna ukisho yenziwe yabo yenziwa futhi very fast so ngithi mina kumele utshele manje uma wakhe athi nje angifuna kizwa mase uyamtshela sangifuna kizwa ngazi umama wengane angiyazi lento leyo isilethele yona la ekhaya sebetshelene nje uthi hayi sekunoshuga mama unendlu ngaphandla ngithi ubhuti ngathi sekunoshuga mama in iyangithusa ke indaba yokuthi lapha kulowa mjolo wami lo ziningi izinto that I did not experiment in the bedroom ngisashadile that I'm experiencing here ziyangithusa izona ezingenza ngibe klingi because ngaliyana bekungekho yonke lento engiyenziwa la yonke nje lento lo mdlalo odlalwa la ngikwazi ngiyethuka nje ngiloku ngimangalile ngilo ngibabazile nje ngilo ngibabazile okay cace ukuthi abangifuni kubo kaGuy abangifuni shem hayi uGuy ke asabe ke manje uthi ngivakashe kubo ubuma wakhe uthe nje akafuna ukuyibona le moto la egcekeni uphela unyaka ngingayinakile yonke lento uphela unyaka gcine sengimbuza mangibona kuphela unyaka thawu waphela unyaka uzimisele ngani nabhuti empilweni before unyaka uphela sesila ko 8 months kanje okay ibe khona lento uthi no ivalue yomuntu esifazana ayidli how can this guy love me ngedwa kube ngathi I'm the only person who exists emhlabeni noma emhlabeni wakhe kube ngazi ukuthi I'm his everything ngoba ngisho akuthiwa ngiyazama ukumtshela mina nje ngizokuyeka noma inini yabo senginako vele ukubhamba ngoba sengibonisa nami ngedwa senginokweyisa ke senginokuthi hayi mina ngizokuyeka noma inini phela mina yabo ngiyambona ungithandaza akhale minyembezi asikhihla umfana isilokhu ngiqala kuyibona le hantu akhale ngithi no man kube khona ethi ake nje ngihostela abangani bami lento yangihilisha lena ake ngihostela abangani bami ngilaunch something engayenza every year siqokeni all white ngiyenza invitation card ngibabize siyenze igcekeni lama ibisithi into under the theme be that strong woman ivumbuke nje out of nowhere yabo ivumbukiswa yini ngibona mina ivalue yami engalahlekanga engehlanga ngoba ngisathandeka ngazi ukuthi ngiyitshitshi ngisathandeka ngazi ukuthi ngisamncane ngisathandeka ngathi anginangani yabo ngiyahamba ebusuku ngimfene ngibhizi ngiyahamba ngalezo ikhathi so ngayenza ke lento ethi be that strong woman angiyazi ukuthi iqhamuka angiyazi nokuthi yini angiyazi inhloso yayo ukuthi ibhekephi bese kuba khona owayekhona athendile isigqoko all white wathi awukuyenzela impangeni lento le
ke sibone awukuyenze nje sibone simasibiza abantu basempangeni because besiba u20 egcekeni awukuyenze masibiza abantu basempangeni sibone ngithi na ayi asiyenze ngoSeptember vele ngoba ya inyanga ka9 uSeptember kuzobe kufanele ukuthi bazozala lapha yana nabo nje kuzoba into engazothi nje siyikhanda yabona ngikwazi nama ideas avelaphi but ngiyabona ukuthi ngihappy kakhulu othandweni ngayiqala ke nangempela yaba nabantu besifazana abawu80 yayingena sponsorship ke kwaba u50 ukungena ngikhumbula kahle ukuthi ngayiqala nje ngihlanganiselwa kukhona ukuthi na 1000 nambothenga isishebo kukhona ukuthi mina ngizokulethela irice mina yabo ngahamba kayocela iTrue Vine isonto lapha nestation empangeni cela ukuyenzela imcimbana nje esifazane la kwakhona okhipha ideco yakhe amatafula ngikhumbula ukuthi kuphela into engangenayo was help yokuqukula ngangiziqukulela yezoqala ngo10 washaya u10 abantu besifazane bafika nemhelane bebahle angiqedile ukudecorate sase sidecorate nabo sekuyibe sebelungisa bendlala indwangu ukuze umcimbi uqale waqala umcimbi kwakuhle kwakukhona lapha nosoma business nje impela babezokhuluma ngama business because iaim was ukuthi sifuna ukukhula ngifuna abantu besifazane bakhule yabo laqala lapho uthando lokuthi ngifuna igrowth mina umuntu mayehlangana nami abe nokuthi wangikhulisa unqo yabo hayi kube mnandi iqala into ibe successful emveni kwaloko hayi ngibonge amandla egayi yami ukuthi amandla engiwacoshe kuwe lawa ukuthandwa nguwe angenze ngayenza lento ngibona indlela ongithanda ngayo uyimisele ngani ngami athi ngifuna ukugcina ngishadile yaqala inkathazo okay ufuna ukugcina ngishadile nangokunqoma nje ke unani bhuti ayi ugaya kanawo no matric akana license kahle kahle kubo nje uyizenzela ingadi yakuba iqhokela amadansana azenzela ingadi yakuba yona into ayenzayo hayi ngcono ngakhe siqale high school ubuyele high school ke qale ngokumfunela umsebenzi awuthole lo msebenzi umholele 500 rand ngeviki ngiyamtraina now ukungithanda ukuthi muhola uzongiphi imali noma muhola uzongithengela into emnandi noma yini ngoba phela mangimvakashelile yazi ukuthi umuntu ujabulela ukuthi uze la uthandwa khona lapha nami ngangifika ngidla igwinya babe ngangiphakeli kulwa muzi ngisho sebebona ukuthi cha lento ngani ifika ngenkani la ekhaya babephakela yena yedwa bambiza zodlela endlini so mina ngapho ungishiya ngidla igwinya nama fries yabo kwababethini laphana emadlankala bathi set bakubiza kanjalo igwinya nama fries kwaku 6 rand so he would have only 6 rand ukuthi ngikwazi ukulala ngidlile angenankinga mina ngihappy nje akunandaba anandaba ngempela so nginesho ukuthi mangesiwa amagwinya ngizolala ngidle ichicken dust so mase sebenza ehola lo 500 neviki ukuthi okay imncane 500 ngoba phela kumele wondle nakini kodwa i-KFC or whatever ngoba phela kunane flea market esikhawini nothi ungithengela isibinde sosiwe anything ukushintsha lento yokuthi ngizodla igwinya noma ukushintsha lento yokuthi ngizodla chicken dust okay akwenze futhi lokho ngiyamfundisa ngibhizi ngiyamtrainer ngambuyisela ke e-high school wahamba wafunda ngapha mefunde high school ngibhizi ngimfundisa ukushayela nekubani manzi manje phelile unyaka manje sokuphela unyaka manje ndawo okay mana ngidlule la before size sifike la ikufundisa nani ngizobamba indaba yokuthi ngoba mina bengiloko nginothando oluncikiselayo ngithi sengibona ithanda mina ngedwa senginothando oluncikiselayo senginothando lingamncingi ngazothola ukuthi usejola neworshipper esontweni ayibamba ke leyo yeworshipper ke hey ngakhala etaxini yabona ngihleke mangibuka umthetho wakwakhala etaxini ngithi hey ngiyazi kahle ngikumbula kahle that day noma for that weekend ngangifikele iweekend so ngoba ngangisacasha kubo ngafika ngihamba ngebhasi ngafika ngebhasi la 8 ebusuku ngehle ebhasini ngangena kubo ngiyonyoba wangivalela endlini ki-weekend yonke kanti iworshipper lizofona ngakhala ngidikila ngihamba ngiyekhaya kubulahle ukuthi iworshipper la fona ebusuku so ngangilinde nje ukuthi kuse ngoba wayenumuntu wena ke ube umuntu oneqiniso ngosihambile khulu umqiniso ngoba musumbambile bevela avume
so washo wathi kwenzekile ngesikhathi lokhu busy lokhu ungitshetha ungincengile mina kanti kunosiso lokho ezisondeza kimi so uthe mangibona uyayisondeza ngavele ngathi ake nginike yena ithuba kodwa bese ngiyimtshelile after 3 days sithandanile ukuthi cha angeke sikwazi ukuqhubeka so mina sengilinde ukuthi kuse ngakhala kwaze kwasekuseni nasekuseni kwakhona mangivuka ngakhala ngibheke eTaxini ngagibela eTaxini ngakhala eTaxini angiyanja into engikhalelayo ngoba lo muntu mina ngokwami emqondweni nginokuthi uyena othanda mina nginendaba yabo kodwa ngiyakhala la eTaxini ngiyakhala ngiyalila so angibambe ngokuthi yena into engcono uzozibulala yabo ngibese ngimdabukela ke sengibuka ukuthi ngizobulawa ke mina kubuka lo mfana mengayibulala ngibuyele ke kuye sibe right ila ngambuyisela khona ke high school wahamba ke wayifunda high school ngapha ngimfundisa ukushayela yabo sengibuka umuntu ongithanda enough ukuthi bezozibulala yabo ngimshaya amathanga lawa break manje inkosi yami muncane komzimba muncane komzimba cha ngishaya amathanga ngathi aweqhudele lesizulu yabo so ngimfundiseke yonke lento ngapha ubamba umsebenzi futhi uyayosebenza ngapha kusiyami uyazama kugcine kubo bengathi bayangamkela ke kodwa nje umama wengane methanda nje ukufona amthuke wayemthuka ngami ngikhumbula ukuthi wakwamthuka waze wamtshela ukuthi ulibele lento yakho leyo libele yiyo lapho ngikhona ke ngapha ngemuva so mangikhona ngemuva angazi ngiyinake le nto ngayinakiso uyena ngisho ukuthi ngangifaka isithombe ngiyibhekele wathi lento yakhe enezinqe nomgode eqolo yabo Lasihlamba kwakathi yele esikoleni hey ngiyakutshela nginilanga angithuke nje wayemthuka nje kahle wayengamthuka ubaba wengane mhlambe ngokuthi uyinja or uyini cha wayemthuka ngami baba wengane yakhe nje wayemthuka ngami mayikhona into azomthuka ngayo akubize libelele lifurumba lakho bona nje umuntu engibody shame mina ngize ngizibuza ukuthi kanti mina ngenzeni mina why yena azomthuka ngami wayemthuke ngami ngoba mina ngenzanga lutho ngabe ethuka ubaba wengane yakhe nje ambize noma ingane afuna ukumbiza ngayo and kunale mentality ukuthi ngirich emqondweni yabo so kunaloko ukuthi fanele ngabe ngiyondla ekhaya egcekeni mangabe ngithengile something ngithi mhlambe ayishare ifamily yonke ngithi ngibafundisa ukuthi nami ngelinye ilanga bangiphakele ngoba babengangiphakeli kuthiwe ngiyadiza intombazane erich yadiza sithengele ukudla la ekhaya umfana wakhona meholile ngoba ngathenga imoto ke ngase ngibuyele ku-insurance athenga imoto ke so uma ngabe umfana wakhona eholile uzongithuma anginikezele imali athi kimi while ngisemsebenzini mina ngoba wayesebenza ama Saturdays athi mangisemsebenzini ngicela ukuthi uyongithengelela igross ekhaya so mase ngifika sengilethe igross kuba ngathi lethwe yimi abazi ukuthi umfana wabo until yena asho ukuthi cha yimina othengile igross nakhona lapha bakholwa ngoba phela nayo imoto yabo so bakholelwa ukuthi nje uyondliwa batshela mama wengane lokho athi uyadiza usisters uyadiza yabo wayene inhlamba lo asisi wayengithuka ngayo yonke into bese bakhona usiqwiza yabo mina kodwa ngiyasho nje namanje mina usiqwiza angibathandi from nje kulewa part 1 phela angazi nje mina yabo ngizibona lapho ukuthi into eusiqwiza ngiyidinga eduze kwami waye posta ngami usiqwiza ngoba nangiyisidudla ke athi isidudla masigqoka ugreen ngathi uJojo Tank athi nasekhaya khona uJojo Tank oqomphe khona engibiza ngoJojo Tank yazi kodwa bafethi yazi mawunosikwiza makwenzekile wanosikwiza ekhaya ungayenzi le nto yazi ubhuti yakho uyayithandela uJojo Tank wakhe yazi engithanda ubhuti nguJojo Tank nginjalo kukhulunywe ngami ngikhona egcekeni kuthiwa uJojo Tank kanti kusho mina yabo lokuthi uJojo Tank so ngelinye ilanga ke ngathi mangifikile khona ngemoto sebengamukele nje ukuthi ngikhona phela ngithi ngisengilanga namagross ayangena athi ngifikile ubhuti bakhona uyiwele kubo ubhuti uyiwele yabo khona iwele lakhe and then khona ubhuti wakhe omdala so
wathi mangabe ngifikile ngithi ngize kubhutilo ngidlulela nakhona bathi bacela ngibaboleka imoto iweleleni nobhuti omdala bacela ngibaboleka imoto bafuna ngesikhaweni bayabuya manje nginqabe abangishayanga kanje sebengishayela manje uthi nginqaba nemoto yami bashaya wena bashaya mina bangithuka ke bangibiza igama le-S liqala ngo-S lesizulu bangibiza ngalo bangithuka bangisho hawu bathi unqaba nemoto lento le yazi lo nto leyo naye ke manje sengenelele sebashaya ubhuti bakhe yazi yangenwa umakhelwane indlela yabankulu ngayo bengiyangiswa na ukuthi kunamalo kuzona kunamagross engiwalethayo bethi uzodlala lo nonkro uyadiza la ekhaya bengibiza kanjalo bethi uyadiza la ekhaya akasafuni ukusiboleka imoto basixosha ke bathi hamba la egcikeni baxosha mina bathi ngihamba la egcikeni ubhuti omdala wakho nathi ngifuna ukuphinde ngiyibone imoto yakho la angisase kubaba wakho so ubhuti wakho nomdala useyitshela ukuthi yena inhloko ke athi ngifuna ukuphinde ngiyibone imoto yakho la ngaphuma ngahamba ke wangilandela ubhuti wabo sahamba so masihamba wabuya ngakusasa selandi waba kwamakhelwane ethi kuzokhulunywa still ubhuti omdala wamangile ukuthi angifuni ukuphinde ngiyibone imoto yalentombazane la. Okay, there was a house ke ekhona ekhaya and then leyo house ngangiyohlala kuyo vele mina isisikhaweni samuva ke naye ubhutilo samuva sohlala ndawonye angithi mina ngisakwazi kumvakashela ngixoshiwe naye wathi naye uhamba nami sahamba sohlala ndawonye sahlala sahleli kanjalo sasilandela ke inkulumo ke basho ukuba soke sibone emayefa ukuthi uzombuyisa kanjani umuntu ohamba ekhaya wahamba noshuga mama soke sibone ukuthi mengabe efake ekhaya lo muntu njalo mina ngisoshuga mama wakhe mina lo muntu mina ngimdala kuye ngo6 years nje akazi ngishuga mama yini kanti ushuga mama yazi so kwathiwa wahamba umuntu soke sibone uzombuyisa kanjani soke sibone in how ngize ngithi mina ongcona siyoba ne-meeting noma wakho ngoba kuthiwa nayo yakhala nje obuhambile asihambe angubeke ke lokucace ukuthi umama wayengowase Mozambique. Okay. So ke masifika lapha umama uthi lalela mfana wami bazokushaya amadlozi wakini ngiyakutshela athi uzokufuna baba wakho akuthole ngiyakutshela mfana wami ngiyakutshela yabona leyo yenzile le ayivumelekanga asikaze siguzwe thina ukuthi umuntu uyaphuma yohlala nentombi ithini Yey, ngihamba umbona. Hayi. Ngahlengela. Ahleke istory esibhlu. Hey, yabo. Ay umama kucacisa akayamkele ukuthi umfana wakhe uhambile yabo. Kucace nje ukuthi hayi njobe ekhuluma kanje akayamkele. Athi yabona lengane le ngiyakutshela uzawufika uDecember sewuhlukene nalengane ngiyakutshela ngane yami. Uma ungabuye ekhaya uzokufuna ubaba wakhe akuthole akubuyise ekhaya ngane yami uzawubuya ungasela lutho uzokuphuca yonke into. Hayibo. Kusami lento yisho phambi kwami. Athi uloyiwe wena udlisiwe wena sekuthiwa ngimdlisile yo hayibo yes ngani ngidabuyele mina ngibonile mina hayibo manje ngixoxa ukuthi mina okay sekuthiwa ngimdlisile kade futhi lento uthi ngimdlisile iloku ikhulunywa into engixaka mina anti dlisa umuntu onjani udlisa umuntu onjani because this guy akanalutho ngoba ngisho ukuthi ngimfice embathi usonginja ngayifikela nowami ublanket because kumnandi phela kufika kuye inkinga ngegodola ebusuku so kudlisa umuntu onani kanti onjani odliswayo yayibo akanamali ayikho into angangipha yona and ngiyazisebenzela manje sengibuyele nasemsebenzini avele ke siphume sihambe ecacutha kwamukeleke ukuthi sihambile egcikeni aqhubeka ayihlalele nami nami manje ngiyabuka ukuthi okay njobe sebuyele nase high school nomsebenzi akasayi ngoba useya driver manje ngama weekend sehambe wazwaya nase driving school
yabo siya drive ngama weekend silwela umfundisi ukudrive akazi wayidrivela yena yebo ngimfundisa ukudrive mina ngapha sase singena nase driving school futhi yabo ngiyenzani kuhlalekile nje nalomuntu yabo uyangithanda yabo so he needs to be equipped ukuze sikwazi ukuqhubeka nempilo izinto ezema basics matric ne license so umsebenzi so akasayi emsebenzini seyekile ngoba ngama weekend imela yo driver umphatha ka understand yonke lonto leyo ukuthi kuzoba khona insuku azoba late ngazo so kwametha yo driver okay fine sengine stress ingane zami zisele ekhaya mina ngisengikipitile nalomuntu hleli naye sekufanele ngihambise imali ekhaya phinde ngondle nalomuntu yabo sekunzima sengiqala manje ukuba ne stress I relationship sithathe strain and sengiqala ukukhuluma kabi yabo sekuyangifikela kwedelela manje nakwangempela ke manje ukuthi ayinto oqala nawe ngihleli nawe la ngiyakufukamela yabo sengikhuluma noma kanjani ngidiniwe ukuthi izinto azihlangani ngapha abakuba babona ukuthi lo muntu wabo mina ngibhizi ngiyamzama empilweni bayangenyanya kuningi kuyangilandela ukukhuluma so napha nanginomama wengane uyangithuka ngapha nangusisi naye uposta ngami ngibiza ngoJojo Thank sekukuningi nje kuze kube ngelinye ilanga ngakhuluma kakhulu kanti uzovela ngibamba ngisonto ingalo alenkathi ngikhuluma naye khulumela vele angisonto ingalo kwasingalo ivuvukele sexolisa hey uzobona nje nawe mina ngihamba ngiyaxola nje vele siyaxolelana nje kakhulu ngixole yabo okay abizwe ke kubo kuthiwe kunomsebenzi angithi manje baplanile ukuthi bafuna ukumphalazisa lento mina engimdlise yona abizwe kuthiwa ke hayi sizokhuluma nje kunomsebenzi siwenzayo kuthiwa kunezinto bayazenza into ezizoluka kuthiwa kunezinto ezingahambi kahle ayina ngempela bahambeke bayokwenza ke athi nami wayethanda ukungigada ke mangithi mina ngizokubeka kini ngidlule ngiyele noma kubangani noma ngekhaya athi nawe fanele kube khona noma ungahlala endlini kaBhuti omdala ngoba manje le yakhe naye noma wayenayo sesiyinikeza umshana ozalo siswakhe ngoba nakhona sithema sihamba nokhiye kwathiwa kwazi ngakhona indle ekhiyiwe nje abantu bekhona egcekeni so kunomshana wayelala kosofa sayinika yena ukuthi ayilala khona umshana hayi ngihlale endlini kaBhuti omdala ke ngihlale ke walibenza yonke yabo bayenze mase sihamba athi umamesala before sambi athi uBhuti omdala wakhe hayi ndoda phela ubuvakashe ekhaya sa understand awusahlali kodwa phela ubuvakashe ekhaya athi yena uyezwa njalo ngabusuya nginqabela ukuthi ngivakashe ekhaya yezwa kuthiwa ngibovakasha ubuya nginqabele lo hawu ngethuso yilelo ke mina ngithi hawu usukuthini phambi kwabantu bakini ngivele mase sihamba akwabo ithi awu bantabami nihambeni kahle hayi ngisole ngithi no hayi yabona ke lo nihambeni kahle lo hayi hayi sihambe kusuke ukukhuluma endleleni useya driver manje guys I forgot to mention ukuthi cha waye testing wayithola license yabo no matric now futhi wawupass yabo siya driver ke manje okay okay before lokho ake ngithi umatric ngaleso sikhathi wayengakayithola certificate wayengakawuqedi but useyithola license so sengikwazi nokumnika imoto ayesikoleni yabo ingane eziphila kahle ngane isikole ngihamba imoto yami manje esikoleni uattend isikole fika ipaka imoto ingene ifunde shaya u2 logo kuphuma kwesikole ingane yesikole ingene emotweni yamzali ngumzali phela manje ngizothini yo hayi masi hamba endleleni ngimbuze ukuthi ubuthini busho ukuthini mawuthi wena koBhuti bakho phambi kwabo yimengo nqabelayo ukuthi ubuye ekhaya hayi nami bese ngisho nje yazi ube wrong ngale nto ngoba sekuyinto uyabazi bayakuthanda ukukhuluma ekhaya kini sebezosala bangikhulume ngale nto leyo sixabane ke mina nginayo tendency yokuphuza ukuxola kwesinye isikhathi mangisadinwe ngempela abona ukuthi angixoli ayi angazi kwafika kanjani but kwafika la sishana khona engishaya edrive imoto masifika endlini asingenanga endlini
sashayana emotweni kwaze kwasa eminyango salala emotweni kodwa sesifikile egcekeni sipakile la ngaphandle engabe siyehla singena endlini cha sibele ukushayana la emotweni nami sengize ngaze uyangishaya sengize ngaze nami ngafunda ukumshaya and at the same time njobe ngishaya ufonela labakubo ukuthi beku wrong ukuthi ngize lapho nangu lo ethi lapha ekhaya niyathakatha ukuthi niyathakatha nini sekhuluma zonke indaba bathi kubo wozani la sinixazulule ngathi nje ngikeke ngoya ngifile ngathi bazongiqoba lapha ngathi ngeke ngizophuma ngoqhoko never ngathi nje angiyi lapha ngiyi saxabana sashayana kwaze kwasa nje phandle kwasazi sakhathala nje sagcina silele emotweni yabo usewuvuka ekseni umzimba ubhlungu and he was killed ekuthenini akangithinta ebusweni mengishaya wayengishaya la ekhanda ibhakela zakhe nje mayiphosa wayiphosa ekhanda nami ngapha ngiyaphindisela kwa ngokuya kwafa imoto yami yasixaka nje impilo yasixaka saxakeka kakhulu ayikancane sagcina manje sengithi mina ngibuyele ekhaya mina kuma angeke angikhoni inkinga manje lo akasakwazi ukubuyela kubo mengasakwazi ukubuyela kubo bazomhleka ukuthi abuyele kubo ngabuyela ekhaya masibuyele ekhaya nayo uyangilandela nangu ula ekhaya sihlala manje kwelinye ikamero elisekhaya like yebo nalapho siyaxabana impilo nje ayihambi kahle inzima siyaxabana and akayekile ukungishaya ungishaya khona ekhaya egcekeni manje yabo uyangishaya khona ekhaya egcekeni wethu khona umani nomakekho uyangishaya well kwahamba wathola itohwana ke wakwazi ukuthi ngoba kwase kuphoqa phela manje ukuthi awukwazi ukuthi ungala kaMkhize yabona kubo sebamthuka ke sebembiza ngosibari makoti sebethi nje usibari makoti sebembiza ngamagama ay nangempela wayithola leyo madlana ayithola wenza iloan wazolobola ke ekhaya bamsupporta ke kubo beza bazolobola but intanga zangazayisho walobola kule weekend wabatshela ngolesithathu ukuthi mina ngiyamshada unqobile kule weekend bayithuka ke manje sayibuthini wathi ya ngiyamshada kule weekend le basa siyi ke thina lapho bangeza ngempela kweziwele lakhe sashada still nawubuka la ngishada mina with the hope of ukuthi lo muntu nje bengishaya uzoyeka ngiyamncenga because estorini sami ngisixoxa kwi-event yami he is the happy ending now I cannot tell ukuthi sengiyashawa ngizohlekwa angisakwazi manje ukuthi ngiphume kulento yale relationship ngoba ngithi kubantu he is the reason I started this event he is the reason now angigcini lapho senginane NPO la kule NPO ngenzani ngisupporta abantu besifazana ngihamba noshayiwe ngimisa enkantolo siyovula icala epolice station sizisilwini icala ngihamba noreshiwe sihamba inkantolo yabo ngiyasupporta nje konke lokho engiyizimisela ukukwenza ngabantu besifazane abangana support I'm there I'm hoping ukuthi lo ngoba ngihamba naye he's learning something ukuthi njengoba sihamba amacala ebuka amadoda abanyosisi sibahambelayo la he must not be in the situation naye ngize ngikhumbula ukuthi ngelinye ngaze ngabamba naye meeting nje ngahamba sayohlala epark ngambuza ukuthi usungishayelana ngicela uyeke ungishaya akukho lulu ukuthi ngikushiye one ngiyamdabukela futhi ushiya ikhaya udeli ikhaya lo muntu wazolandela mina maye ngabe ngimiye kuzoba ihlaya ekhaya kubo two lo muntu angikwazi he's a happy ending to my story otherwise mangishiya yena ngisena happy ending ngiyihlaya lokuthi wawuthe wena ngiqale lento ngoba uthandwa yilo guy so now isikephi into ukuthi uyakuthanda if usumshili kanti yabo akuningi engasakwazi ukukusho and then after we got married ke eventually
ngathola umsebenzi eThekwini. Sahamba ke sahlala eThekwini. Masifika eThekwini nje sasinayo imoto kuphela. Sasingenayo nje ama suitcase. Singena ndawo yokuhlala. Ngikhumbula ukuthi ese naye ngoba ngami ukufika lapha ngahlala like 3 months kuqala, ngahlala ngedwa 3 months. Ngihleli eflatini lasiswami. So mase ngihleli kulo 3 months ngiyalokhuza ngicingela naye umsebenzi ngine stress. Le ndoda le ngishiye empangeni kufanele ngicingele umsebenzi uthole. Ngakhuluma nomunye kwabangani bami ke ngase ngimenzile lapha yana emsebenzini. Nakhona impilo isingiqalisa phansi. Ngoba nalo umsebenzi weinsurance ngavele ngaxoshwa nje ngingazi ngenzeni kwathiwa kune exam engiyoyishaya engayibhalile can't work anymore. Ngakhishwa kanjalo kwi system. So sengicinga lo msebenzi sengiucingelwa sengiyawuhlanganiselwa nakhona usiswami e-call center sengiqala phansi nje. Sengise call center. Okay, I appreciated umsebenzi. Ukuthi okay umsebenzi kumele ungiwuthole ngiqhubeke. So into ithi ke mangifika lapha e-call center ngithi okay let me start working ngibone, see if I can make friends, see if I can be in contact with anyone ongakwazi ukuthalekelela. Nangempela kube khona umngane wami engimxoxela eduze kwami lapha nama computer athi nayi ngizokhuluma nobaba wengane yami usebenza eMtateni emkhunjini uzokwazi ukuthi amtholele umsebenzi bakhipha imoto lapha. Nangempela amtholele umsebenzi eze kasizoqala ukusebenza. Mayifika sasintanta ke sicinga indawo ukuhlala ke sine impahla nje siphose ebhothini, asinambhede, asinalutho. Sayithola ke indawo ukuhlala ebusuku. Ngiyakhumbula kwakuse Waterloo. Sayithola sabolekwa nje usiswami umattress ofuthwayo sasilala kulo mattress lo. Then we moved sawhlala kaMashu ku 1 room. Nakulapho silala embhedeni siboleka uma stand. Impilo inzima. Inzima. Lapho imina kuphela owaziwayo ekhaya ukuthi sengimove eThekwini. Kubo abazi nokuthi uphi. No one calls him ukuzwa impilo ukuthi unjani, akekho okhuluma ini. Lapho uyangiposta kamnandi guy wami ku Facebook. Yabo le mshade niyibuka ku Facebook. Angisho lutho. Ngithi nje So uyangiposta bhala ama paragraph abhale ukuthi hayi ngiyamthanda unkosikazi wami, she's the reason ngiphila ngiloke ngiyiko uye, yabo yonke lonto leyo nami ngene ngiyajabula myeni wami mu happy we my keeping me. So lapha size sithole u 2 bedroom emixhasweni lelindelana sihlale khona. Okay, sisaka Mashu sihlala la ku 1 room. Nalomsebenzi awusebenzayo kufana nokuthi usuke umi ngaphandle kuthiwe wena nawe ngene, yabo ubulinda iSMS ethi kusasa uyasebenza. Mingangena ngawusebenzi and no pay. Yabo ngoba kuthiwa baningi abantu abaqashwayo banikeza wonke umuntu ichance. So mawuthola iSMS uze emsebenzini, ungayithola ngungizi. So usebenza leyo nto kanjalo. So une stress ukuthi umbhede nalento ayisebenza ayikho. Into engishaya yona lapho. Hayi, khumbula ukuthi nginilanga wangishaya enomona ukuthi ngifuna ukuya emsebenzini, yena akathandi ngemsebenzini. Ngangayi-understand ke le yanto ukuthi iyayichazana. Wangikhiyela ngaphakathi endlini. Sengimemeza uma stand ngiyakhala. Ngicela uzongivulela. Ngiyazibona manje ngizoxoshwa mina i-private sector le. Uhamba nominini lapha. Ngiyacela ama stand icela uzongisiza. Ama stand asikhele so2 naye lapho phakathi. Endlini. Lapho sengizama ukurekordela umphathi wami ukuthi abone ukuthi njoba ngilate nginenkinga. Ngizama ukumrekordela uWhatsApp wasenomkhubu ukuthi uma ngabe urecorda ubambe kanje bese udedela bese iyahamba message, yabo. Ngale nkathi ebona ukuthi ngiyarecorda azizama ukungiphuca ivele ihambe message, mengiphuca ivele ifone iphihlizeke. Phihlike screen. Phathi usezama ukungifonela uyayithola message because ngiyakhala ngiyamemeza ngicela ungivulele, ngicela ukuhamba ngifike emsebenzini. Ngathi la ngiphunyuka khona mangifika emsebenzini ngacela bangibizele umphathi ama security acela bangibizele umphathi wami floor. Where's umphathi? For the first time I experienced a panic attack.
I could not talk. Ngangakwazi nokusho ukuthi kwenzakalani. Ngagcina nje ngilonke nje yabo ngagcina naye zama ukuvula iminyango emotweni egijima engilethela amanzi. Ngangasakwazi ukusho ukuthi nginankingani. But ngiyakhumbula ukuthi ngagcina ngithi nje ungishayile, ngimkhombisa nje ngithi ungishayile. Ngahlala kasiswami wangithatha usiswami ngahlala kuye. Ngapha sengizibona ngihamba ngithi ngifuna ukulanda into zokugqoka unqaba kwananto zokugqoka ngisenako kokugqoka ngihamba nosiswami ngihamba nomzala wami siyolanda into zami zokugqoka akafuni uthi akhonto ogqoka ezophuma la nabo phela umuntu wesilisa lo bayasaba bathi ayike nqothi nasazi ke senze njani vele nawo ngamane ngihambe lapho akana sikhathi sokuncenga emqondweni wakhe ngathi uthi uyoza ayibuyele kusala impilo yakhe ila nami yonke into yakhe ayidinga yila ngithi ngiphume ngibaleka ngiphume ngagezile yabo yonke into yami lapha ya eventually I went back to him athi mangifika now sengifika kuye into engayenzayo ngafika kuye wangibuyisela emuva nje ngisho njalo ngafika kuye nje khona umngane wamathi kimi asidlulela siyodla and then wathi kimi awufuna ukuphuza nje kancane wangiphuzisa ngafika kuye nje ngiphelile nje inkani ngayifika ngidakelwe nje vele ngiphelile fika ngagibela empedeni ngalala wangibathisa ngavuka ekseni ke waqala ke waxolisa ke ngaxola shilo vele ukuthi hayi ngapha ekuxolile ngixolela mina ngaxola and then we moved ke saya ke elindelani ke ngoba sesinento yokuthi izingane efanele sisivakashele ngapha umama wengane yakhe akafuni nengane yakhe ansezinye zezinto lezi ezazimenza futhi abe angry so akafuni nengane yakhe uyenqaba nengane uthi nje ingane uma kusekhona lo mfazi khohlwa ngeke uzuyithole uyamfonela futhi asitshontshe imali kulo mfazi ungifakele yabo usho noma yini mama wengane noma yini abuye ngoba wahlawula na ingane abuye athi woza futhi uzongenza unkosikazi wesibili yabo usho noma yini athi ngizwile ukuthi usushadile futhi mina ngizoba unkosikazi wesibili ngikulindile ngiyindawo ngilinde wena woza ngizoba unkosikazi wesibili okungcono ngamani ngenza unkosikazi wesibili futhi lo nto leyo ngathi ayizali indaba ingakuzalelile ingane namanje lapho vele sithanane mina noGayi ngo2015 16 17 sesiku 2019 lasikhona vele ngimitha nginjani hayi uthi akayifuni uGayi ingane uyayifuna hayi ukuthi akachazelwanga before alobole ngangimtshela ukuthi mina amaTubes ungakhathile nangesikhathi ezolobola uma wami wamhlalisa phansi wamchazela unqobile ama-chances uzakutholela ingane awekho wathi yena uyakwazi lokho yena uthanda unqobile yabo so he knows but now ikhuluma sekushintshile ufuna ingane yabo sekushintshile ukukhuluma so ngapha ngifike mina nje leThekwini ngavusa bohuzu bakhona mina ngisho ngingafika la mina ngizovusa bona oST Media laba nje ngizoba busy yabo ngiyinto nje ethanda ukuba busy bengibhizi empangeni ngihamba ngithi sengifike eThekwini sengibhizi ngokunye ngathola iagency yangifaka kwezinye zezinhlelo ngaba yiextra wadinwa yena so singisapha mina ngubona iqatshuzwa ku TV yeka lento yeyi hayibo kahle bo mina ngiyayithandela mina adinga ngifuna ukuacta mina hey yeka lento aza ngicebe kumfundisi ke lo wami la sahlangana khona yabo umfundisi athini my baby listen to your husband uNkulunkulu okay dream gone ke ngiyeke ngoba phela manje listen to your husband ngizothini ngiyeke ke lento engiyiqalile ke yokuacta ngiyeke nje kwakumodela lokho ngoba ngase ngithole neagency yongimodelele plus size yabona nje wangiyekisa nje lonke lento wathi nje yeka ngayeka ke ngahlala kuthe kusuka lapho kungekhona ukuthi angibiki ukuthi angishaya yabo kungekhona ukuthi angibiki nabefundisi babazi ukuthi uyangishaya kwakune Christmas party emsebenzini saxabana ngiya kuyileyo Christmas party saxabana kukhona ingane uDecember
so kukhona ingane zisivakashele the pain yokubona ingane yami ingena nenduku izama ukuzomshaya ngesikhathi enhlinyelo dongweni ngalesikhathi engibambe kanje la mina ngisayina ngamehlo ngisayinela ingane ukuthi iphuma yabo ngoba ngiyayibona ukuthi isingena nenduku ifuna ukumshaya cause I'm screaming ngoba uyangiklinya umuntu meklinya ke usuke kuncisha umphefumulo usuke ungaphuma umphefumulo vele ngoba ikahle kahle phela la uyaphefumula la umoya goes in and out waye kade ngahamba ngaya kuleyo Christmas party nginemkhuzuko konke la engishayile but I chose ukuthi ngase ngikufundile ukuthi ngiyadlulisa konke akwenzayo angonaki ngase ngijwayezile ukuthi konke akwenzayo angonaki and then kwathi after December sahamba ingane zabuyela emuva futhi I turned a blind eye ngasho sengathi la lento ibiyenziwa ile ngane yami endala ngiyibonanga ngasho angangachaza lutho futhi einganeni ngayithulela ngalapho ke waxolisa ngaxola hey ngobe awuyakholwa ngaxola hey mana Nqobile ngazi babukeli bami lapha emakhaya ukuthi senze enye part of the story siyenza futhi as a continuation due to our time la phakathi yes but ngithanda ukuthi senze kanje yona Nqobile mhlambe just usiphe nje ama details zakho again we event and then bese ke sikwazi sivale bese siqhubekezela okay kukhona i-event ibizwa nge-Be That Strong Woman yes isempangeni i-event ngomhla ka-20 September ama-tickets awu-350 atholakala eComputicket nase-Shoprite online ayatholakala so mawulapho eShoprite uzofika nje ucela i-ticket le-event esempangeni because they are not familiar with the event awukwazi kuyibiza ngegama wafana laba amanye asijwayele ukusebenzisa iComputicket so uzocela nje i-event engomhla ka-20 September empangeni bazobe sebekubuza bona Be That Strong Woman bese uthi yebo iqala ngo-10 siyaswenka sibabahle singabantu besifazane siyakhala siyajabula sithola ama solutions abadinga uqala amabhizinisi siyafundisa nangama funding kuningi okwenziwa lapha kuningi but ngiyacela nje support kubantu basemzansi ayiqalelekile ukuthi ukephi bakhona abahlala bekhala ngokuthi yazi yakude no la khona uthando nendlela ikhona so ngiyacabanga ukuthi angeke uthandele ukuvimba ukuthi ufike la ufuna ukufika khona mani ngithanda guys cela nifike ngizonixolela mani ngafika ngiyaxola baxolela mama ngafika ngizoxola ngizothini but I know bazofika bonje ukuthi imemezele la is guaranteed koleka futhi nje ngathi elandelayo kuyomela uthole a bigger venue yo yeah yakutshela impela Sithembe nakule bazofika sobona masebefile ukuthi we need a bigger venue Ngobe mfethu sibonge mfethu thank you so much for your time ngiyabona la uphethena ne-award ayizosichazela nangayo kulelo kuzanethu ezolandela no on social media networks ngiunqobile Mkhize Drama Queen or Drama Queen Nqobile Mkhize iloko nje uzongithola kuwo wonke TikTok Instagram Facebook ngikhona ngiyangena ku inbox ngiactive kuwo wonke ngiyaphendula Ngobe mfethu siyabonga kakhulu bazona bami lamakhaya siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani njengoba bekade sino Nqobile Drama Queen Mkhize wasembo siyambonga kakhulu ukuthi all the way from KZN ubela nathi namhlanje isitori sakasikapheli side kakhulu so ngiyacela ukuthi mhlambe sibonane kwi-episode elandelayo sizombiza futhi azoqhubeka la agcine khona yes and then again bazalwane bami ningakhohlwa ngomhla ka-30
August sizobe sisekagiso Kagiso Drive kunendawo lapho thise Kagiso Drive and Big Street duze nase Lusham Hostel sizobe silapho with the but in road show it's more of an open air so besilapha zolwana isimemeze luJesu kuma street asekagiso yonke sithi nango Jesu so besikhona lapho ningakhohlwa and then masiqeda khona and then we heading straight to October wethu niyazi na our annual events la khona sizobe sise Soweto. There is a very big hall lapha sizobe sikuyona ekuthiwa iDlamini multipurpose sizobe silapho lapha zonobam 25 October sizobe sikhona nakhona lapha na eSoweto Dlamini multipurpose sizobe silapho futhi so niyamenya bazalwane izona enkonzo zethu lezi ezizayo egameni lika Jesu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ke bazalwane, ngiyacela ukuthi sibonane nange episode yethu elandelayo sizobuya naye futhi unqobile uMakhabazela. uNkulunkulu anibusise. Amen. Amen.